Sanibonani ke Ubongiwelo Indlovukazi ngiza nendaba wena uzana nini endlebe. Namhlanje ke sizoxoxa istory sethu udadewethu ungene la uthi hayi washelwa insizwa yangena ku Facebook wakhe uthi yamshela insizwa bathumelana ngezithombe uthi imshela kuqala imshela ku Facebook uthi bagcina sebevumelene ukuthi hayi no abayithatha indaba abayise ku WhatsApp nangempela uthi ubhuti nje anyamalala athatha isikhathi eside ukuthi indaba abayithathe bayise ku WhatsApp kodwa kube kuyena ucelile uthi kuthenge linye ilanga nje usisi wasemnika inamba yakhe uthenge linye ilanga nje wathola ngo WhatsApp ubhuti ke useyasho ukuthi nazi izithombe zami ngosibambani wakabani ngivelaphi kanjani ngihlala kuphi uyacela ukuthi ucela uthando kulosisi hayi indoda mayingithumelela izithombe nami ngiyabona ukuthi hayi no ayishama leli hayi ngibona ukuthi hayi wamuhle ubhuti uthi nami ngize ngigcine sengifolile in love with this guy. Uthi but as I fall in love with him angakambona ngimazi ukuthi uhlala phi angimazi ukuthi ushilo wathi uhlala nje kwaZulu Natal but angimazi ukuthi uhlala kuphi nendawo. Hayi ubhuti asuke emva kwalokho uthe nje ngelinye ilanga usisi esemathandweni kusho ukuthi uselindile ubhuti walokho ethembisa ukuthi ngizokubona kuthe ngelinye ilanga kwabe ngena nje isigaxa semessage ubhuti uthi enene ayisisi ngengikwazi ukuthi ngizokubona ngicabanga ukuthi ngcono ngitshela iqiniso mina ngisejele ngagwetshelwa ukubulala ngigwetshwe iminyaka e30 uthi so usezophuma ejele. That's why manje ezama ukuthi athole uthando. Uthi usisi ngithule ngingamphenduli. Uthi bese kufika into ethi awumphendule ngimphendule bese ngiyambuza ukuthi hawu. Sonke lesikhathi waye ungasho ukuthi enene kanti wena uboshiwe. Uthi abesethi hayi sekusele isonto ukuthi ngiphume ejele. Uthi mawuthanda ungeza nawe uzongibona. Uthi hayi usisagibele ahambe ayejele. Makafika uyamthola nangempela ubhuti Sibabane uthi hayi inhle indoda uthi Sibabane indoda kodwa iboshiwe uthi nangempela ashokeke ukuthi hawu ngempela lo muntu uboshiwe nabe ngithi uyadlala uthi ashokeke and then abese yasuka usisi azama ukuyiqinisa ukuthi ubhuti angaboni ukuthi ushokekile bese kodwa indlela lo bhuti ayichama ngayo nangendlela amuhle ngayo azitshele nje ukuthi mhlawumbe mangifike ekhaya ngizomala ngimtshela ukuthi ngingikwazi ukuqhubeka nesiboshwa. Uthi hayi nangempela usisi baxoxa nalo bhuti lo muhle ubhuti uyisoko ubhuti uyakwazi ukuzikhulumela. Uthi nangempela agoduke kusisa ekhaya azitshele nje ukuthi hayi lo ngizomblocka ngisamkhulumisa kwashamananga. Uthi nangempela amblocke kanjalo ukubhuti hayi liphele isonto angithi usisi usesherile ukuthi usebenza kuphi uhlala kuphi uthe ubona esemsebenzini ubona ngobhuti ethe qathatha imakwabo uthi igqoke kahle igqoka ishirt igqoka uBrainwood uthi uthula du uthi makambuza ubhuti ukuthi ufunani lana athi hayi angithi phela njengoba besivumelene ukuthi enene uthe sizothandana sengiphumile manjena ngidinga umuntu nami ozongithanda ngiyazi ukuthi ngona ngenza amacala kodwa manje sengihlalile ejele ngayikhokhela iprice yalento engayenza and ngiyazisola ngiyacela ukuthi siqhubeke la sasigcine khona. Uthi usisi hey yinhle indoda uthi sho ngehwanqa la indoda uthi yinhle indoda ngeke uzusho ukuthi iphume ejele. Uthi nangempela hayi usisi akhulume nabangani bakhe bonke abangani bakhe bambonisa ukuthi hey wena yeka lo mgulukudu lo kuba uyingozi awuwazi noma uzokubulala noma ngeke ubulale yini. Hayi ke uthi ke usisi abona ukuthi ngeke akwazi ukumiyeka uthi athi ke ubhuti ngiyacela ukuthi kusasa sihlangane edrobheni siphume. Uthi nangempela bahambe ke baphuma ubhuti amkhiphele spare. Ubhuti azibuze nje usisi uthathaphi ke lo imali ngoba phela kade boshiwe uphuma ejele begwetshwe iminyaka e30. Hayi abese ubhuti kusho ukuthi amkhiphe kusisi nangempela ubhuti uyakhokha base spare badle amchazele ukuthi hayi no into engayenza ngangibamba imoto zemali uthi mangibamba imoto zemali
kwenzeke ukuthi ngesikhathi senza iheist kudubuleke abantu kulimala abantu azagcine ubhuti bebanjiwe amaphoyisa baboshwe kodwa amaphoyisa sebabamba nje kade babeqalile beyenza lento yeheist.